Sivala madimona semkhaleni. Sivala madimona phansi lwakhe. Sivala yonke imimoya egameni likaJesu waseNazaretha. Sibe phambi kwakho moya ongcwele, vula ingqondo zethu. Uvule izindlebe zethu. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu uthembakele egameni likaJesu waseNazaretha. Nakwesikhathi impilo yami yakubonga yakubabaza ngegama likaJesu uKristu waseNazaretha. Siyabonga moya ongcwele ukuthi siphambi kwakho right now in the name of the Lord Jesus Christ of Nazareth. Ukasaya na baba usende nibaba yote sukosaya ukala baba yetu uyete sikale baba yaka urata sote baba wetu ukosaya baba yaka uyete sai kasoro baba yete baba usa ukasaya na baba yetu uyeta baba usa ukasonto kositone walele esiphambanweni ukuze uzofela thina namhlanje sibe khona lokuthi sinabantwana bakho. Siyabonga moya ongcwele uNkulunkulu impela uthembakele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha osuke phakathi. Amen. Hallelujah. Ngibingelele ubaba umpostoli, ubaba uNdlazi, umama umpostoli uNdlazi. Ngibingelele abafundisi, ngibingelele Five Point Ministry ekhona, ngibingelele omama, ngibingelele ogogo, ngibingelele osisi, ngibingelele abantu abasha egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Emini ukhulunyiwe bazalwane. Amen. Hallelujah. Kwaze kwafika nakulento yesibusiso, ufuna ukukhuluma ngesibusiso vele futhi manje. Hallelujah. Ezinye izibusiso ziyasetshenzelwa. Hallelujah. Ezinye izinto kusuke nazo uyasebenza. Hallelujah. Awukwazi ukuthi ungasini uthisha kama kumokholoji zona. Hallelujah. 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 Awuvule ngifuna usheshe ngibe phishani. Awuvule Exodus 27 uzoqala ku verse 1. Yes sizoshela ukuthi uzomama kuphi kodwa nje ufunde verse 1 uzofika la engizothi mana khona. Amen. So from the Exodus 27 verse 1. Yes. Sithi altar lemnika lokushiswa verse 1. Yes. Wabenza altar ngomuthi womtholo. Ubude balo bube izingalo Sorry. Genesis 27. Genesis 27. Oh manda kasaya elamos. Genesis 27. Genesis 27 verse 1. Yes. uJakobe uyazisolela ngenkhohliso isibusiso sikayise verse 1. Jakobe uyazitholela ngenkhohliso isibusiso sikabani? Okay. Yes. Verse 1. Yebo. Wathi isaka semdala namehlo akhe efiphele. Lathi khehla mase lidala namehlo ala efiphele. Wabiza Esawu indodana yakhe enkulu. Wasebiza umdala indodana yakhe. Wathi uya ndodana yami. Wathi uya ndodana yami. Wathi uya ngilapha. Yabisabela indodana ethi khona la. Wayesathi phela sengimdala. Phela ngani yami manje sengimdala. Wazi usuku lokufa. Wazi usuku lokuhamba kwami. Nalokho uthathe manje izikhali zami. Manje thatha izikhali ngoba ngazi uzofanele. Umkhanda wakho nomthalo wakho. Umkhanda wakho nomthalo wakho. Uyeza
manifesta njengosundu ngoba iproblem yesundu ishalela ngaphandle kodwa ngaphandle namabili. Shengabasalane kulesikhathi bahamba nge-fashion, abahambi ngokholwa kodwa bahamba nge-fashion ukuthi isimo sithini. Ndodana yami senimdala ngiyahamba kodwa before ngihambe kune something engifuna ukuyidlulisa kuwe. Kunabantu awuthola ukuthi bayahamba abalungu is because isibusitho sabo basikhohlwa ngemuva. Kunabantu abakwazi ukuzokhuphela abafundisi uthothe emakhaya, abakwazi ukulungisa ekhaya, aqhamuke kodwa sebebahle kade emakhaya uyakhala umsana. Ndodana yami sengiyahamba ngoba nokulalela kukodwa kuzokunika isibusiso. Kunabantu othola ukuthi abakwazi nokulalela, uthola ukuthi izinto zabo zithola abantu abarongo kanti balalele isikhathi okuhlule ukulalela. Ngiyahamba sengimdala hamba ehlathini shumayela Isivele ngisithandayo. uyakwazi into letha kimina ukuba ngihle Umphefumulo wami ubusisa ngakabi. ukuze ngikwazi ukukubusisa ngingakafi. URebecca wazisa ukukhuluma noEsawu indodana yakhe. Uyisikhathi ekhuluma ngo-Esawu indodana yakhe washo ukuthi ulalela umama. Esawu wayedla ngezingane inyamazana abuya nayo. uRebecca wakhuluma kuJakobe indodana yakhe wathi, "Phela ngizwile ekhuluma noEsawu umnawami." Phela ngizwile kukhulunywa. Awuphinde mntanami phela ngenze njani? "Phela ngizwile ekhuluma Ngizwile kukhulunywa. Leta yizwi kuwe kodwa ngoba ngizwile ngizokuphuthumisela ngoba ngilalele. Umuntu oyinkinga awuthanda ukuthi umbone mpastor uMdlazi ezokugugela kanti mawubuyela ekhaya akakwazi ukugugela umdlali ugcina yena. Nakhuluma umama kamazi nokuthi ungubani. Lalela mntana baba noma ngathuma wakho uyisidakwa kodwa wakubeletha iminyaka eyinyanga eziwu-9 ungumzali wakho udinga leso sibusiso saleso sidakwa osibiza ngesidakwa okwakho lalela ukuze imbusiso ngoma seyahamba. Abanye abazali bazobakhiphela amagama athi angizalanga ngiboke amathumbu esho wena. Lawo mazwi omzali wakho awaphele yakulandela nasekuphileni kwakho nasekukhuleni kwakho. Lithi iBhayibheli uRebecca wayelalele, melalele izingane zakhe zowu-2. Kukhona inani, kukhona igala. Melalele kuthiwa Isaka, hamba uyehlane ngoba mina amehlo ami awasaboni salufithishi. Sengiyezwa nokuthi umhlaba ufuna ukungishiya. Kwasho ukuthi ulalela umama wasebiza omncane. La ufuna khona nithi wamzoba bawufunda uMalaki 1 uthi wamzoba Isaka. Ufunda uMalaki khona ngizobuyela la. Funda uMalaki 1. Jehova Israel verse 1. Yes. Izwi likaJehova uIsrael ngesandla sikaMalaki. Ngimthandile usho Jehova. Nokho nithi usithanda kanjani na?
siye umfana kaJakobe nawo. Kuthi Jehova Ngamthanda uJakobe. ngathanda uJakobe Lapho Esau kodwa Esau ngamsonda ngazi izintaba zakhe. ngalethi izinto ezenza ngimsonde Nefarao nganinika amakhaya. lelifanakhe elalingekakhe ngalithatha ngalikeza ngimthandile ngokuyelalela Uma Edomi ethi sithithiwe. Lapho siyabuya sakhe izinsakalo. Usho nje uJehova Sabaoth uthi bayakwakha bona. yebo Lapho mina ngiyakudiliza. bayakwakha bona kodwa mina ngizohlala ngoba ukhanda uNkulunkulu engekho ukhandelise nolinda uNkulunkulu engekho ulindelise noma ngala kuthiwa ukuthi kangakanani kodwa lezo zinto zakho bazenza uNkulunkulu engekho zenzelelise ngoba sinaso isibusiso noma ungajabula uma wabantu kodwa kuyiqiniso ukuthi bese ulele kuba manje umcebelo zokuvuka zonke izinto ozenzileyo lithi iBhayibheli ngabe sifunda khona isihloko sithi uthathe ngenkohliso but uMalaki uNkulunkulu sethophendula lesihloko uthi ngoba ngimnyanilo esakhe kodwa ngamthatha uJakobe uyala-ke lesifunda khona yes Verse 7. verse 7 yes Ngingathula inyamazana ukulungisela isilovelo ukuze ngidle. yebo Ngibusisa ubusungu kaJehova ungalazi. yes Ngalokho indodana yami lalela. yebo Izwi lami kulokho engikuyala ngakho. lokhu ndodana yami lalela kulokho enjani Engikuyala ngakho. kulokho kunjani basabani Engikuyala ngakho. lalela kuphi lokho kunjani Engikuyala ngakho. okusho ukuthi bawuhlula imiyalelo ohlula iyalo kusho ukuthi isibusiso ngeke usithole ngoba isibusiso siyasetshenzelwa lalela mntana baba awukwazi ukuthi ungafundelanga ukuba udokotela kodwa sikubone sojojova abantu ngoba abantu uzobabulala because awulubile udokotela kodwa kudingeka ukuthi into oyifundele kube yiyona osebenza kuyo ngichaza ukuthini le nto ngichaza ukuthi mntana baba kunabantu nana kulesikhathi othola ukuthi abayazi negifti yabo ukuthi igifti yabo iyini endlini kaNkulunkulu isithatha khona ukuthi usuke wabuka izinto zabantu wayithanda waseyayikhohlwa ubuyena ukuthi kahle kahle yena ubizelweni haleluya uyabona umuntu azikhohlwa ubuyena uyambona ngisho noma ekhuluma ukuthi le nto akazethembi kuyo ngoba yena akazazi ukuthi ungubani qobo lwakhe kodwa nje uzithola ukuthi wena ungubani yila ozokwazi khona ukuthi isibusiso siyasetshenzelwa izolo bengikhuluma ngegunya le-authority igunya ngoba legunya igunya i-authority ngesingisi akithi igunya lesizulu kade ngikhuluma ngegunya namandla uma uba namandla uba negunya awuvele ube nakho kodwa ungalalelanga ukuze unike isibusiso before uhambe amen ngamanye amazwi konke ukuthini lento ikonke ukuthi qala ulalele qala ukuze kulirise something phezu kwekhanda lakho kwenza ukuthini lokho kwenza ukuthi nabathakathi bebefika ebusuku ulele ungabi nandaba ungasabi uzophuma kubona uzokala ukuthi angithakatheka ngenzeni lutho hayi ngoba ungathakatheki ukuthi uyalalela isibusiso isathulele isona esikusebenzelayo ubukalele ivesi lapho ifundemeni lithi uma ungalilalela nokulilalela lelizwi uzoqalekisa ekuphumeni kwakho nasemndenini kwakho lithi nenzalo yakho izonjani izoqalekisa kanti ngapha liqala lithi uma ulilalela nokulilalela uzokubusisa nenzalo yakho
nguJehova uphuma wothando nguJehova. Kwenzeka kanjani? Ingoba ungalaleli uzokwenza ukuthi nenzalo yakho nayo kube ngenyanga yoJehova izolo zakho. Kubeka mntanami sesoqeda. Ngeke mhlawumbe umthathele khona amazinyana amabili akahle. Sokusho bani manje? Kusho umama. Naye seshumelelaka eseceleni iqembu lakho. Ngeke mhlawumbe umthathele izinyane. Ngoba lo usehlale ngeke ehlale. But wena ngeke mhlawumbe usheshise. Engazefu baba kakubusisana. Yes. Ngilungiselela ihlisinovela njengalokho ekuthandayo. Ngeke kusenza wena mntana ngoba kuzowenza mina njengoba wakho. Njengoba lithi iBhayibheli umama walabafana wayemthanda uJakobe. Kanti Jakobe ngubani na? uJakobe yena indoda esezonela ilanga ukuthi ubambane noNkulunkulu uyangahluleka muntu kwaze kwasa. Uzubona ukuthi isibusiso siyasetshenzela. Sayakhona sabe mntanami. Wena usise ihle ase ade akusise ngawo. Yebo. uJakobe wathi kulibhekhulina. Bheka umnawethu ngumuntu oyinuthu. Phela umnotho umuntu onjani? Oyinuthu. Awuphinde phela umnotho uyinto enjani? Bheka umnawethu ngumuntu oyinuthu. Inuthu into enjani? Into enoboya obuningi. Yes. Mina ngilukwata kusho ukuthi anginalo uboya. Ngamanye amazwi umfowethu ukhandwe umzimba wakhe waba umzimba onoboya, bathi mina umehluko ngilukwantu. Asithi lo mama ufuna ukuthini kulo mfana ngoba uzohlanganisa izinto ezingahlangani. uNkulunkulu ezokubusisa uzoqualifya la ongaqualify khona. Lalela mntana baba. Number 1 mawusebenzile uzoba imanager uphatha abantu abafundile kunawe ungafundanga. Why? Ukuthi uyalalela. mhlawumbe babuya kumphatha ngibe ngokhohlisa elahla lakhe. Ngisilethele isiqalekiso kungabi isibusiso. Unina wayesethi isibusiso sakho ndodana yami masibe phezu kwami. Isiqalekiso sakho ndodana yami. Uyabona mawulalela umzali uzehlule ngey'phambeko zakho ukuthi kube ngezakhe. Uthi ndodana yami isiqalekiso sakho bombanjwa kuzoba ngesami. Ngamanye amazwi wena uzoqhubeka usala umsulwa kodwa ngeke ukuthi umlalele. Zonke iy'phambeko zakho zizotholwa yimina. Isho ukuthini le nto? Ithi ukuthi esontweni mawukwazi ukuseva ngendlela eyiyona iy'phambeko zakho ukwehluleka kwakho uzothola umfundisi wakho. Kuyinkinga mntana baba ukuthi unethwe imvula uphethe i-umbrella. Into eyenza ukuthi wena unethwe imvula uphethe i-umbrella ukuthi i-umbrella wazi umsebenzi wayo noma unganikezwa yona but awazi ukuthi umsebenzi wayo ukuthi ivikele iy'nkotho zithi bese ifika moya afika amanye esengekho. Into eyenza ukuthi wena ube kwi-undercover kababa ulidlazi eyokuthi wena iy'nkinga zakho ulele sona zile silwa nayo. Okwakho kulalela. Kunabantu othola ukuthi bahamba isibusiso sethu because balekhe kulaleleni. Sinabo namhlanje abantu abakhona abanye baze bagijima bavule amabandla imboyijolo yakhona bayingoba bangakwazanga ukuphathwa. Babengcono baphathe umbuzo ukuthi uphatha kanjani ongaphathwanga. Uzokanjani ubuhlungu ungabuzwanga. Uqhamuka ukuthi ukhuluma nomuntu obuhlungu kanti wena ubuhlungu awubazi. Khuluma nawe sesothandaza. Qhubeka. Lalela izwi lami uhambe ukumthathela wona. Wayise
elisencane elizothamba njengenyamazana kwanikeza ubaba kwanikeza umama ngoba umama uyayazi indoda yakho ukuthi idlala. Haleluya. Uyabona ukuthi ukulalela kumnandi kanjani uthi noma sewungena emgodini uthola ukuthi umzali uyakuvimba ungangena emgodini kuqala yena wena ucabanga ukuthi uphila ngoba uyathanda noma uphila ngoba uhlakaniphile kanti kunomuntu ohleze ethandaza ubusuku nemini ethandazela wena ukuthi wena uphile kodwa uyadelela. Abazalwane balesikhathi badelela babebazi ukuthi le andule abayidelelayo iyona ebavikelayo uthi lo muntu sengimdala sengizokufa mntanami awungenzeli into ukuze ngihle khona ngikubusise manje ebusuku ngizokhuluma nomuntu othi isikhathi sesambile kodwa sidinga ozobeka isandla phezu kwami ukuze ngibusisele indima engizoyihamba. Uthatha ingubo ezinhle zengane yakhe endala umuhlehla le ndaba isukaphi isumuntu esakekela ilanga walohamba wayozingela meyozingela kwasho ukuthi akabambanga babanga wafika umfowabo uphelile uyadla wathi esaka mfowethu awungiphi ukudla ngoba nginambi ngangibambanga wathi umfowabo before ukuze udle qala udayise ngobuzimulo bakho kimi. Leli Bhayibheli wathi lo kuyini ubuzimulo kunalendlala kunabantu abadedela izinto zabo ngesekendi kanti izinto zabo zizobaphakamisa. Lalela mntanami ungafuni ukudedela umuntu bakho wena kungenxa yendlala yesikhashana ngoba into umuntu bakho uzohamba lapho uzongena nabethuneni. Photocopy of someone ukuthi awazibona wena ukuthi ubaleka kanjani kuNkulunkulu kodwa daktari uzathi ukuthi ubaleka kanjani kuNkulunkulu ngeke kube iphotocopy yabantu kodwa sizobona ubu-original bakho ngoba wena sowulalela ukuthi ubaleke kanjani kuThixo. Awukwazi ukuba ukhulumalo kade umyeni awukwazi ukuba ubongani kanti wena uSipho. Izinto ezenza ubongani noma ilokho izinto ayithwalile ubongani mhlawumbe wena moyithwala ngeke uvuke. Lalela mntaka baba mawufunda iBhayibheli lithi uJehova akamlinga umuntu ngongaphezu kwamandla akhe. Ngamanye amazwi kusho ukuthi yonke inkinga ozofesana nayo endleleni yakho ilingana nawe kodwa uzokwenza ukuthi inqobe leyo nkinga yokuthi wena usekwi-ground vele uzofana nayo inkinga. Ibhanoyi bangena ngeThaba Mountain mengiqhamuka ibhanoyi eselizohlala e-airport mengibuka phansi iThaba Mountain angiyiboni lehla ibhanoyi ngilokhu ngibukile ngibona iThaba Mountain ayilingana nebhanoyi lehla ibhanoyi ngibona nathi intaba indlula ibangaphezulu. Isho ukuthi lento ngathi kuNkulunkulu hayibo kanti lento isho ukuthi zonke inkinga engifesana nazo hayi ngoba ziyinkulu ngaphezu kwami izathu khona esokuthi mina angikwazanga ukuthatha umthandazo ngudlale phansi ngizokala ngithi noma indlela inameva angesabi ngokuba unaJesu nami.
usukuhlula isimo ngenxa yokuthi awuzazi isibusiso uzositholanga. Yes. Asezikuyekile umabhathisa zona uJakobe indodana yakhe enzani? Wambathisa bani? uJakobe Indodana enjani? enzani? Yes. Wamqobisa izikhumba zamazinyane ezibuza esandleni zakhe. Wasembathisa isikhumba sebush esandleni sakhe. Mind you, ubaba amehlo akhe salufifa wakwazi ukubona. Yebo. Yes. Nasenkosini leNtamo. Yes. NaseNtanyeni ngoba lo mama wayemazi umyeni wakhe ukuthi mesofuna into uyizwa ngokuyibamba ngoba akasayiboni. Yebo. Wanikela esandleni sikaJakobe indodana yakhe isinovela nesinkwa. Wasenikela kwindodana yakhe into ephekwa ngumama engaphekanga uJakobe. Wathi hamba mntanami. Amlungisileyo. Akulungisele khona umama. Yena wayeyise wathi baba. Wathi yena ngilapha. Ubaba bembiza mind you. Ngeke mbize ngoJakobe ngoba ulindele uEsau. Yebo. Yena wathi ngilapha umntwana wendoda yami. uJakobe wathi yise, ngikuwasawu izibulo lakho. Yenza njengalokhu umtshelile. Mawuvuke uhlale. Udle kuba umphefumulo wakho ungusile. Yenza njengalokhu njani? Umtshelile. Isisibizo uyayikhopha lento ngoba umama ulalelile waseyamtshela. Umulalela mntakababa. Ayikho into ezohlula endleleni. Futhi ayikho into ezohlula empilweni yakho yonke. Batho kwakho ukuthi ulalele. Yebo. Isaka wathi kuyindodana yakhe. Wenzele kanjani ukuba usheshe kangaka ukuyithola? Uyaxelela lo baba ngoba uyazazi inyamazana ukuthi azitholakali kalula. But namhlanje kwenzeke kanjani? Ndodana yami na. Ndodana yami na. Wathi ngoba uJehova uNkulunkulu wakho uyenza ukuba ize phambi kwami. Ngoba uJehova uNkulunkulu wakho uyenze yashesha yenza phambi kwakho. Isaka wayesethi Ayiphinde lento ngoba bani? ngoba uJehova uNkulunkulu wakho Yebo. uyenza ukuba ize phambi kwami. uJehova uNkulunkulu wakho baba ukwenze inyamazana ize phambi kwami eduza ethwayo isheshe ngakuwe. Yebo. Isaka wayesethi kuJakobe, ake usondele ngikuphathe. Wathana ngosondele nguphathe. Ndodana yami, uma uyindodana yakwEsau uqobo. Wathi uyindodana yami eSau uqobo ngizozwa ngokuphatha. Noma ungesiyo na. Noma ungesiyo na. uJakobe wasondela kwiSamu uyise. uJakobe wasondela kuyise. Wathi izwi liyizwi likaJakobe. Izwi liyalizwa lona akusile lengililindele kodwa umzimba yiwona umntanami engimlindele. Lapho izandla ziyizandla zika-Esawu. Izandla kuyizandla zikaEsau. Ngamanye amazwi umsebenzi uzokhwalifaya kuyibhusiso ongayitholi ongayidingile ngoba wena uyasebenza. Uma ukhumbula lo mfana sebusiso ubakwakhe. Ngenye imini wake wathatha amakhosikazi akhe amabili. Wawela kumfula omncane kumfudla lomncane okuthiwa uJakobe. Wakwelisa ngaphesheya isikhathi ekwelisa ngaphesheya wabuya seyedwa. Lithi iBhayibheli sebuya seyedwa wasebambana nomuntu. Isikhathi ebambana nomuntu washo ukuthi lo muntu akamhluli but sokuyasa. Lithi iBhayibheli yathi ingilosi ngiyabona sokuyasa sehlulane. Awuke manje ungidedele ngihambe. Wathi uJakobe ngudedeli ungakambusisi. Sizodinga abazalwane namhlanje abathi ngeke Nkosi ngikodedele isibusiso ungakasilinzi kimi. I need a blessing before ngikodedele uhambe. Hallelujah. Sizofuna abazalwane namhlanje. Bathi uNkulunkulu sizambile indlela yonke. Kodwa ngikwazi ukuthi ungishiye ngisela. But I need wena ngoba ngeke usubonile ukuthi siyashayana. Lithi iBhayibheli wase
yakhe waphinezela uJakobe. Wasethi uJakobe akeke siye ekhaya manje. Ngiyokwenzela isilovelo ukuzudle sesho kwingilosi. Ngoba ngilwile nomuntu. Ubusuku ngilwile noNkulunkulu ngibambele noNkulunkulu kodwa akaze ngamotha. Ngoba uNkulunkulu bese kuvakashele abantu kuvakashela abangekho kodwa ubonakala ngeshape, ubonakala nangokuhamba ukuthi impela ubanjwe uNkulunkulu ngoba isitephe kade uhamba ngaso siyashintsha madibane noNkulunkulu kodwa umuntu ongadibananga noNkulunkulu ulokhu eqhubekile ehamba ngesitephe esifanayo. Wabonakala uJakobe senza seyaqhuba uza kumndeni wakhe uyaqhuba. Ngiyacabanga amakhosikazi axakeke ukuthi baba wasawuphupha manje ngoba wena sihlukane nawe uphila ungakhuphi ugijima wena uqhamuka sawukhupha ingoba ubambane nomuntu kwase kwazi. Ngoba isibusiso siyasetshenzela. Wena waqhamuka uNkulunkulu kuGidiyoni wamfica esehlane wafika wathi wena Gidiyoni qhawale namandla ngoba uNkulunkulu akanandaba noma kuthi usendaweni yokuthunjwa kodwa mebona wena ubona iqhawe linamandla. Befika ukuthi wena iqhawe linamandla. Uyabuza uGidiyoni ngubani wena uthi iqhawe linamandla? Washo ukuthi ingilosi ithunyiwe kuwe. Yathi wena Gidiyoni uyokhulula isizwe sakho. Uthi uGidiyoni before ngilalele lento yakhe siqale siye ekhaya ngiyokwenzela something ngiyokubulalela izinyane ukuze uhle bese ngiyayilalela into ekhulumayo. Ngolalela mntaka baba ungavumi ukuze enkonzweni uphinde lonjalo ama-blessing akho ungawathathanga ngoba wena uSathane uvala ingqondo yakho wasibona ngathi uhlakaniphile wasibona ngathi ungcono kunoNkulunkulu wasibona ngathi yonke into yakho yenza irayithi kanti awazi ukuthi ungokudatsukela. Ingakho abazalwane bangakwazi ukuphenduka is because basibona ngathi bangcono babona ngathi bazokhukumeza kanti bazolanda izinto zabo. Uthi ingilosi wena mfana ngeke usaba uJakobe igama ethi uJakobe lisho ubamba isithende. Igama uJakobe lisho njani? Ubamba isithende. Igama ethi Jakobe ukuthi ke ngeke usaba wena ngobamba izithende zabantu kodwa uzoba uIsrael ngoba ulwile noNkulunkulu kodwa kwaze wahluleka muntu. Today igama lakho lizoshintshwa. Ngeke ubizwe ngegama lakho, ngeke ubizwe ngoba hluphile kodwa uzobizwa ngoba ubusisiwe ngoba wena ngasekhaya ubizwa ngoba hluphile ngoba uyahlupha kodwa mawuqhamuka ukuzebandleni ushintsha ekhaya ushintsha nebehavior. That's umuntu ongakotozanga inhliziyo yinkinga. Futhi siyini umuntu ongakotozanga inhliziyo? Ngoba umuntu ongakotozanga inhliziyo unamagqubu eminyaka neminyaka kodwa bekholwa. Abanye bayawusho uma bakotoza Zulu usithethele amaqala ethu njengalokhu nasibathethelele kanti banamanga bayaphuza bathethelele kunabantu abamathinta iminyaka neminyaka bebehlangana nabemoli yasekhawini bayajika ngoba wena wathi into usibani yingakho usumsonda kangaka. Bayithisa kwabasenzisi lapho eJasote engihlala khona ngihlala namandini. India liyakwazi ukuthi kumele ukubona lipingelele lenze isimali isikhathi lihlule livele lihlile hayi ngoba lisuke lihleka kodwa liphuthenga amehlo akho. Nabazalwane bakulesikhathi bayakwazi ukupretenda kanti lento yabalimazi uNtshumeju. Ngabona umuntu ogwaza ngoNtshumeju wazi uNtshumeju. uNtshumeju lokho somuntu ocijile njengosumuli. Lo meselo mawugwaza mawungena inxeba kusala livaleka ngathi awugwazekanga. Kujona ukuthi uNtshumeju kakhulu usetshenzwe makugwaza inkomo ngoba suke bafuna le ndawo kuthiwa inxebe ila inkomeni. Kunabazalwane onthola ukuthi bagwazwa ngoNtshumeju noma kufanele ngabe bayasizakala ngaphandle kupholile kathi ngaphakathi babhibhuku. Namhlanje ngizokhuluma nomzalwane oyedwa
ukuthi ibusiso ziyasetshenzelwa nazi izinto zakho kodwa ngakho sebenza namhlanje ulalele vuka ukhanya ngoba amandla akho safikile Nisho njalo incwadi kaIsaya ithi vuka ukhanya siyona ngoba amandla akho sanjani usafikile Qhubeka uqedeke sesiyaqeda siphakathi. Akamasanga ngokuba izandla zakhe zasinobala njengezandla zomnabu eSawu. Akanjani noma lo muntu? Akamasanga. Akanjani babethi? Akamasanga. Ngoba izandla nomizwa but ngenxa ukuthi amehlo akhe alufifi. Kodwa izandla ziyamvumela ukuthi ayekele isibusiso. Nomezwe ukuthi isibusiso kufanele ngisidedele. Kodwa ngenxa yento ayithintileyo. Sizofuna abantu abazothola isibusiso noma kuthiwa kade size kubani kodwa ngenxa yokuthi wena utholakala kwiposition yesibusiso mase sakuthola. Ukuze abantu bathi angithakatheki. Kanjani? Angithakatheki. Yadla uyenziwa yini? Iyenza mawuhamba nesibusiso ngoba lithi iBhayibheli nokudla okudlayo kuyabusiseka nesitho sithinta sinjani siyabusiseka nento noma ingane izalwa wena ziba njani noma ziyimhlwembe kodwa ziyabusiseka ngenxa ukuthi zizalwa umuntu onesibusiso kunalento enziwa abantu ukuthi mawuzalwa ingane uzalwa umuntu ukipitele bese bathi bayibusisa Afifune lapha sikho lapha qhubeka Wayesiya kumbusisa Yebo Lapho wayesethi uyindodana yami eSawu uqabana Yes Wathi nginguye Wayesethi sondeza kimi ngidle Yes Inyamazana indodana yami kuba umphefumulo wami ubusise Yes Wayesayisondeza kuye wadla Wayisa kuye wayini waphuza Uyise Isaka wathi kuye ake usondele ugange indodana yami wasondela wamanga ngoba liphunga lesigubo zakhe wapusisa wathi phela iphunga lendodana yami linjengephunga lesimo busisiwe ukuthi lo muntu akithi amehlo saluphifi ngoba lawo amehlo zalapha mfanana ngoba lawo amehlo saluphifi lo mntwana ugqoke ingubo zika-Esawu noma angathi ikhanda linguJakobe kodwa ngenxa yamehlo alufifi fanele ezwe insila ka-Esawu lithi iBhayibheli sesondela wezwe iphunga ley'mpahla afakwe zona kanti engalweni uzwile ukuthi lo muntu unoboya nasemqaleni unoboya mese lilandele sondela uyezwa ukuthi iphunga impela elakhe wasembusisa hlala phansi sizodinga abazalwane manje nisukume bey'nyawo zethu emqedini abazothi noma kuthiwa sivalelwe asitholi lutho kodwa ngenxa yephunga umfundisi wakho mesondela kuwe akunike blessing lalela mntaka baba lento engikhuluma ngayo ngize kuwena ngizokhuluma nawe ngizothandaza nawe ukhona yini umuntu ongavele gijime ethi ngifuna ukusibamba lesibusiso gijima usenaphambili Jehova wasemazulu usenguyena namhlanje Jehova wasemandulo usenguyena namhlanje Sengiyathandaza ke sesiqedile ngithi akekho ofuna isibusiso kusibamba Jehova wasemandulo usenguyena namhlanje Uyena